Chase a bounce. Wash. Me, when I wake up, I tell myself, angeke aba useless empilweni. Ngeke. Yeah. This is what I normally do. The second break in ilage ngaqala khona ukusebenzisa umuthi. Ibhalwe ngamagama phela funeke ngaze ngiconfuse. Nelakhe igama likhona la. Bese ngiyisaba indlu. Nangilele bengizwa ngathi kunama footsteps and bengizwa izithunzi zokuthi people were in my house. Now I no longer stay alone. Oh, amanza pink inokuzwa bathinithi sigeza amanza pink mara konke khona. So bengiba nama nightmares angiboni ukuthi sengizohlanya. Alright, angaqedi. Oh, ngiyazi maybe niyabuza ukuthi ngazi kanjani ukuthi one law this and that. Kunamaphepha phakathi ubhaliwe. Like maybe Sibongile, Pinky, Zanele, banginikeza imithi yokugeza, imithi yokugcobisa ukuthi nje abantu bangibheke kodwa bangangibheki. Like, okay, manje ngiyogeza ngiyabuya ukuthi ngivale ibhavu. Yeah, all right, I'm ready for moi. Okay, lo. Abodola kanjani? Asageze ngopinki ke thina si advance. Umuntu noma angathini ngami like social media or whatever, but nabe ngibona you know angisondelwa nje angisondelwa. Si lawyer mampela just advance. Okay. Ngiyovala igama cause angifuna nibe advance njengami. Haya angihlanyelwa mina ngihamba yonke indawo la ngifuna ukuya khona because that's what I asked ukuthi ngifuna uba umuntu. Bese wenza so. Njoba lisibuza ukuthi sibabi mara siyathandeka. Why sisentweni kodwa sibukeki ngathi sisentweni is because kule journey engithatha kuyo yokuya emanzini nokusebenzisa njoba ngiyobulala ilwane ezithu imbuzi. I try to buy izinto eziucebi or ucwebe azingifuni nizo understand why. I cut my hair short. Nizo understand why ngafaka ama wash and ngiyazi nithi why ngifuli booked because I don't look like those enifuna babhukwe. So umdidiyelo wami ready. Let me take Zuzu, come and undress me. Ukusebenzisa umuthi more especially in the industry that we are in. Saziwa abantu abaningi, sithandwa abantu abaningi, sizondwa abantu abaningi. Abantu umuthi wami all over lana wogeza. So this is what every day looks like for me. Geza ngebisi, umuthi nebisi. So whether it's movie or I don't look the part or whatever, ngiyathandeka, you can't do anything. Imali yangilandela ekubhukhweni ama owners ochisa nyamazi ama endorsements sibanga into eyodwa nje sibanga umsebenzi. So noma ngenzakalani mina nangivela nje ngiba yimina, I get what I want. So abangithuka benzeni babe nemibono but I use this to get what I want. So this is how I bath. This is how I bath. This is how I bath. So ngifuna ningenze futhi njoba ngithandeke kakhulu njoba ngihlonipheka
ngihlonipheke kakhulu njengoba imali ingilandela ingaze yastopa ngayiswela. This is how I bath, guys, because I got a so whether uyokuthanda ungamthandi mara nangikhuluma uzongimamela ngiyayithola yonke into engiyifunayo. Akekho umuntu osomabhizinisi ongasebenzisi umuthi. Umuntu osebenza ngemali akekho umuntu ongasebenzisi umuthi. Ngicela nje mina ningenza ukuthi into nayingifuna enhle ukuqashwa kuhlezi kuthathwa elami igama kuqala noma bangabekwa bonke. Konke ufuna mina akuze kumina. Ongangifuni ongangithandi akashalazi angeke akwazi ukungibuka emehlweni. Onke ononkohlakala enhlizweni yakhe or emehlweni wakhe ngeke akwazi ukungibuka. Konke ufuna mina kungilandele. Ukuloyana kwethu sometimes it's not directed ukuthi bayakuloya. Sometimes akusumuntu ukuthi dila nawe. Sometimes ukuthi we are in a room so 10 we want the same thing. Igama lami alibe ematafuleni omsebenzi nakubekwa amagama awu10 elami alibe lokuqala lokubanjwa ukuthi zodwa kwabantu. Siqasha uzodwa kwabantu. Camaku amen. Siyaloya 99. Wash. Chase some hoes. Wash. Look that combo. Boy, is it dead? Bogogo bomkhulu izinsizwa bafana bami abalandayo yonke into engiyifunayo. Ngiyaphuma angilayiti ngoba ngiyaphuma ngisolayita phambili esigangeni ukuthi nje ngiyavuma ukuthi ningivulela indlela la ngiyakhona phambili umsebenzi uhambe kahle. Nihlezi nikhona kule room akulali umuntu la, no one is having sex in this room. It's a room that I've made for you guys. Camaku bantu abadala ngiyaphuma nibe impumelelo indlela yami. Camaku ngiyaphuma la endlini manje ngiya emfuleni. Because ngiyakwazi libonile from season 1 sisekhaya. Ezinye izinto noma ekhaya ukhuleka kanzima uhlukumezeka. Uzodwa since ese-TV nakatshintshanga kum sengulazodwa nimaziyo. Uzodwa umuntu o-street kakhulu umdala abenomncinci kum nandimdala kuye kodwa leyo yangakhona ngathi umdala kum. Izinto ezininzi ndizifunde kuye empilweni. I'm here about the journey, the spiritual journey of my life. Zodwa wabantu. Yeah, sekhaya. Koko. Sisi. Hello mami. Unjani? Hey, Mvuse zonke izinja yami uyabona boyi2. Oh yeah. Inwele zabo. I love traveling, I love going out. Why would I attach myself namadlozi abantu abazofuna ngibanake nginuka impepho, you know? So I'm accepting them because they've chosen me. So if I'm going to run away from that or fight it, bazongikakisa. Siyaphuma sothenga imbuzi manje. Yeah. Izimbuzi eziwu2 nama-fruits nama-sweet nako konke lokho kunye uthi use-Clip Town or whatever or e-Clip Town uzohamba naye. Ona sambe sobonani asiqale nembuzeni. Okay.
thina abantu abamnyama sithina senza lama rituals. When you are doing it, you become old. Everyone is saying, this and that. Until when you make it, it's about to toy the manje. Hola, grande. Tony, look and drive. Then cartel look drive. Oh, Tony, lo, come. Oh, Tony is my driver. How many years? 4 years. 4 years. Gibela ngqo. Siyangena phana ebholeni. Yeah. Left isikoko sami. Thing is I'm for, but I think if you funeke sibuyise sebuyisa one asho ukuthi eyiphi. Thingene. Yeah. Hello. Nikrend. Oh. Yeah. Uzongiposta ngithi. Yeah, so post. Angeke ngimuke. Uzovela. Yo, ungawi ngifake ngapha ke phakathi. Yeah. Ngiyayithanda ya. Ngiyayithanda yazi. So ibuyisa if otherwise. Yeah. Sam. Yeah. Hey ngangikwazi kuku. Awushuthi sithombe manje Scott. Yeah? Ah? Nale. O nalicabanga ukuthi siyathakatha or siyaloya into esizifunela umsebenzi ukuthi obranga ngicosha angazi angicosha nangifuna ukuqashwa iBlack Door omandla N ngiyaqashwa you know konke nje kunesikhathi hayi ngoba uzoqashwa fast hayi nathi sokufika amalanga siswele imali but ikhona wait sambenge sendlini sonke yo ayisasindile. Remember when you pray to God or uphahla ucela imali ucela umsebenzi awuthanga emadlozini uzokhetha umsebenzi awuthanga kuNkulunkulu uzokhetha umsebenzi. Batshele mama uzodwa lo noma afihlo antu wakhe ngapha yeah uzodwa bakhuluma athi Nkosi yami angazi ukuthi lo muntu ungikhulisile. Yes yabo bayibukela i-reality show yiyo nale mama sashutha ngiyabonga sithandwa sami zodwa phila nempilo ephilayo. ngiyabonga sithandwa sami. God bless you mama. Washa. Chase box. Washa. So ngisekhaya ngitshela bosisi bami ukuthi ufuneka kwenze umqombothi uzokwenzela ubhele labo bese alifuna ukungishada ukungilobona zinja umfazi uphele kangaka futhi inkomo yazini ayithi ibathi ibhodo ziwa umpheki qala but sesifika yeah uzodonsa over the night uthatha John yawuso amahewu dulo ke abalithandayo abanye mawungekaqedi kanje kani ngilobone njalo ngaze ngifike so njoba nibona ngila ekhaya nalembuzi emhlophe kuzoyenziwa umsebenzi wena mama kayike uthi ungipha ini unguthi ungipha ini mina inkukhu zami zonke ngizithengayo even namanje obe ngithenge inkukhu endlini yeah khipha iqanda ungipha ini khuluma nami ungipha ini lokho kusho ukukhanya kusho inhlanhla ngoba nembuzi yami yokuqala engaqala ukubulala isilwane ngoba ngibonga ngoba kuthiwe angibonga amadlozi ibizele ama-twin ilethe ngobuningi lento ongipha yona kena inkukhu yami yangipha iqanda neyesi-2 yangipha December bengenza omnye umsebenzi esigangeni yaphuma so inhlanhla nginayo inkulu
but akusile ukuthola indoda erich ngiyasebenzela kufanele ngizisebenzele kukhomba ukuthi izinto ziyazalela impilo iyazalela iyakhula kuyaphambili sokuchaza lokho kuvumile abaphansi Siyabavuma. Njengoba sila ekhaya egcekeni siyangena size ngozodwa njengoba wayibonisiwe ukuthi lapha esihlahleni kunemicimbi ekufuneka ukuthi siwenze khona uyophethe intambo zempilo yami ophethe umsebenzi wami wokudunusa ngazi ke nizothi upeta nenduni yami but nalihlakaniphile nizokuthola ukuthi ngisho ukuthini la khona akhulele khona kugogo so kwaba nesibona sokuthi kufanele ukuthi sizolungisa nakhona njengoba wayesasilungise inkinga zakhe ngokumhla baba kuzophuma wonke umuntu bese uyaqala uyasebenza yakuyaphahlwa and besicela le moment ayizuba khona on field njengoba ke sizolungisa lapha esihlahleni sizocela ukuthi amakhamera asidedele ngoba kuyinto eqondene nomndeni mina lasisuka la so bese sazi ukuthi family ubaba uyabona uboneni then eyami impilo ilesi yakuye esiganye so sizolungisa lokho ukukulungisa ke kuhamba kuthinte izinto ezithanda ukuba sensitive ngoba kunento ehamba ibe inhlambuluko ethinta umndeni kakhulu engeke kukwazi ukuthi idisclose noma iveze ngaphandle samba ukhanyisa khanyisa kwesami okay uzogibela ngapha nazi ilwane zimbili sesiyasuka sihamba siyasala ke esodwa sisithebe sikagogo lesesinye nesikhukazi sakhona sithebe sikagogo ngoba phela ugogo umkhulu sithi siyahamba ke siye emanzini umsebenzi wami ke mina kufanele masifike emanzini siye enkosini yamanzi kanimambo zokwethula uzodwa enkosini yamanzi ngimethule azothula yena izipho kwinkosazana yamanzi wonke umsebenzi wenzelwa emanzini Jombo sambusela gogo kanimambo gogo komara kuvuka komara kuhlangana komara kikwembu komara munda kuzodinga ukuthi kube nesign ezokwenzeka ezokhombisa ukuthi inkosi yamanzi iyamukelana nenkosazana yamanzi phansi kufanele izulu ke lishintshe ukushintsha kwezulu likhwisha lishintsha libamnyama kuba dark inkosi yamanzi iyasondela uma isisondela ukuphakamisa izandla ngicele ngenze rotation phezulu kanje Kothi tata yakhe ukuzalwa azalwa nayo sithi tata yakhe ayikhule phezu kwekhanda lakhe abemhlophe wazalwa bogogo ngokwesibeletho somfazi namhlanje bogogo sithi wayizalelwe inhlanhla ezalelwe ofile obahlala la mahlombe akhe namhlanje uphinde yazalwa ngesisu samanzi sithi kakuhle kuhle bemhlophe benkosi be uyangithwalisa engizalwe nako siyamjuzisela siyamgeza siyamhlambulula uzalwa kabusha umuntu uma ezalwa uphuma egazini inhlanhla zami uyangithwalisa ukukhanya kwami uthwala imimoya oyiphonselwa abakini abayethula mhlazana behamba emhlabeni ukuthwala okucorrect lokho begazini iyiswe endishini emanzini iyogezwa siyarivesa silanda isibusiso sakhe ezalweni sikamama ngiyazala uma namhlanje kabuhle
Ngiyazalwa namhlanje. Inkosazane yamanzi. Ngiyazalwa namhlanje. Ngiyavuma ukuba inkosazane yamanzi. Ngikhanyiseleni ingolise konke. Konke ukudingani ingolise. Inhlanhla yami ngalinge ihambe. Ngiyoba inhloko ngeke ngibe umsila. Ngoba inhloko ngeke nibe umsila. Ngiyophatha ngiyuphathwa. Ngiyophatha ngiphathwe. Inkosazane emhlophe yamanzi. Inkosazane emhlophe yamanzi. Intombi engenahlazo. Yonke engenahlazo. Indawo yitho ngozalwa nayo isibelethweni sikamama awuthwasele enyangeni. Akekho ugobela womndawo. Into ozelwe nayo oyinikwe umuntu owahamba wayishiya yethulwa kuyena msazane ehambe emhlabeni. Noma nikhethile iyavuka. Sesithatha nekhekhe konke siyakuphonsa sihambisa kuyizipho ayilethile enkosazaneni yamanzi ngokumukela ukuthi uya-acknowledge ukuthi unempilo abeyiphile engazazi ukuthi le mpilo iqhamukaphi. Inkosi yamanzi umphathi izulu-ke naliselibuyisa kakhulu-ke manje amanzi uyajabula uyacelebrate ubonga ini ubonga lokhu esimnikeza kona maqedi sekukubi abafuni kushuthwa nogogo omkhulu abafuni kushuthwa